Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Nakuba ke osuku inikelwa izolo lithe lishone ilanga bese kuvele kunokukhuluma kokuthi kunomculi kaMaskandi othe kwakhalelwa ngamasongo kaSigonyela kuleli yake laseNquthu KwaZulu Natal. Sekuvelile ke namhlanje ukuthi kumculi kaMaskandi odumekelwe ngoma ethi ke impi yamatekisi baqedile abantu. Kunengoma phela ayishisa ke izikhothe ayicula ke linsizwa ke yakwaKhuzwayo eyithi ke impi yamatekisi. UDlubheke Khuzwayo ongumntwana ke noma nje ke lapha koyindodana kaBaba kuShobeni Khuzwayo ukhale ngamasongo kaSigonyela emva kokuthi ke solakala ekuthenini kunesandla ekubulaweni ke kwamalunga komndeni wakwaSithole khona ke lapha ke kwelaseNquthu. Kuthiwa uDlubheke amacala kabalelwa kona abalelwa kuswa amane kuya kwayisikhombisa okusolakala ukuthi kunesandla ekufene kwabantu kuleli laseNquthu. UDlubheke kuthiwa ke uneleweza ukuthi ke sekunomlisa thizeni obekade sekhalelwa ngamasongo kaSigonyela ubeke sezinikele emaphoyiseni njengoba kubekade sezwile ukuthi ke usefuna ke uphiko lo-NIU uphiko ke lolu ke liholwa ngomnumzana uGeneral Mkhwanazi. UDlubheke achitha ngasikhathi akafunanga lokhu kusuka kempi noma kusuka kumsindo kuze kube khona ukudubulana okuba khona phakathi kwakhe namaphoyisa vele wazinikela kula maphoyisa kanti kuvelile ke enkantolo ke namhlanje. Lo wesilisa ongumculi kaMaskandi futhi ke owaduma ke eminyakeni ke edlule wabe ke sethatha umhlala phansi ngoba esola ngokuthi ke emculweni ixhashazwa kabaculi ngoba bengafuni ukukhokhelwa izimali kakhulukazi abakaMaskandi. UDlubheke kwaba ngumculi oqala waphumela kobala ngesenzo ke senziwa ngabahleli bemicimbi esiudoti Mayesho athi ke xhashazwa abaculi ke bakaMaskandi ngeke azayimele ke lento abeke seshiya ke phansi nakuba bebekade besalindeleke elikhulu njengoba ke bekunesithembiso ukuthi kahle kakhiphe ke album noma ke ingoma okungenani wonakele unyaka ubeke sevela inkantolo yaseNquthu kanti uzoqunywa ke Stocksini kuzokuba ukuthi ke nje ke lapha ke uthola ke ibail nje ngomhla ka20 kulo nje ke lapha kuOctober. UDlubheke Khuzwayo ungomunye kwabaculi nje ke lapha ke bakithi wayihamba phambili kulezi sikhathi. Nakuba ke lo kaKhuzwayo wakwavela ke uhlelweni Clean Governance oluholwa ngumbomvu lapha emlanda ekhona ku TikTok ezombuza ngokuthi buya lapho emvu kwaKhuzwayo nakho ukhonjwa ngenjumbane kuthiwa kunesandla ekubulaweni kwamalunga komphakathi kulelo kwelaseNquthu waphiya walala ngomhlanje. UDlubheke wathi akakwasi ke lokho yena futhi akazange nangelilodwa ilanga kuthiwa kubulela umuntu wazi waveza ngokuthi ke noma ungahamba kuyeNquthu lapha ke kwaKhomolo uziyobuza khona ukuthi ke nembala kwenzeka yini uDlubheke kwaba khona lapho khona ke kuvela ukuthi ke ukhombe kumuntu ngesibhamu uthi ke yena akazange azakhombe ngisho umuntu lona ke ngesibhamu uyasukelwa nje ke ngamanga ahlaza ngoba kukhona abantu abafuna ukusebenzisa amaphoyisa ngeinhloko zabo bona abazifunayo nokho ke lensizwa njengoba sikhuluma ke nawe lapha ngaphakathi nje ke sesesitoksini lapho kweqhunywe khona ngecala ke noma ngamacala ke awuxhaxa lapho kasolwa khona ngokuthi ke wabulala kamalunga omndeni ke noma komphakathi waseNquthu nangu lekeleleka igama lakho liclearisheke. Angithi wena uyaqinisekisa isizwe silalele sonke mfowethu awuyena uJaskey lutho mbomvu uyabona manje nje into engakwenzela yona mathiwa nje uye endaweni yakithi kwaKhomolo ngaphezulu ubuza nje likhona nilanga elilodwa la wabona uDlubheke ukuthi ukhombe bani wakwakhomba bani esibhamu noma wenzani waba nje selwa nobani uhlupha abantu kanjani nodwa umbiko ngokuthola. Kodwa abantu abakhanda lento ezizweni kugcina manje ukuthi kwaphela mina nginegama lilula igama labantu bayalazi buluthi umuntu emukela into akayizomuntu ewumakhelane wakhe ethi hayi lo muntu njani lo muntu ukhanda into yakhe ewubola nje kulo muntu akalimaseke. Isibila sipikisana amaphoyisa awenza umsebenzi wawo mawukhona kufuneka kwenza kodwa abantu abese ukusebenzisa amaphoyisa ngendlela ongesiyona into esuke ilandela umuntu ethatha amaphoyisa wasele ngokuthi yena ufuna ukuthi kuhlukumezeke lo yamuntu wase nenjongo ukuthi kufuna abe lo yamuntu lele phansi ngomthetho. Kubhlungu bakwethu asike sicacise lokhu umculi lo ophila ngawo umculo so ke sizwa ubhlungu ngoba uthi umsebenzi wakhe useze wawuyeka ngoba ufaka impilo yakhe engcupheni akakwazi ukuthi aqhubeke asebenze namanje uthi usekubhaceni akakwazi ukuthi bazile kahle beumndeni ngoba kunenkinga ekhona ekhaya and kumphatha kabi ukuthi kuzoba salimale umuntu kukhonjwe kuyena kuyinto ebhlungu uthi bangaka abantu asebekhonjwa kwena bawu10 laba nje abalimale ngodlame umzala kuphela ongakhonjwanga kumini kodwa bonke laba
bakhandiki lokhu njani ukuthi akuba abantu ababekwe egameni lami kuthiwa udla ubheke ubulele bonke labantu. Uma kuhlangana imihlangano community efunazo zonke lezi zinto phansi. Usho ubuze emhlanganweni ukuthi lo muntu obantu uhambe kimi ngeke ngabangani naye nje kodwa nje ilanga elilodwa phela ngikhuluma ngabantu bala endaweni ukuthi ubani ongasume ngana abanalo muntu sibangana ukhona umuntu ongaphuma kube yobulala umuntu azimbulaleli kwenza kwaze kwanzima awuyitholi impendulo bathi ubabulala nje bamama futhi kuhlele kunandisa ngobe yini ngoba phela lento iyangidida ukuthi mase bekhandile ukuthi uthimi ngiyavuma uthimi ngimbulaleleni lo muntu benzeni ngaweza kuthiwa ukungixabene naye kubathi sibangana. Lapha ke kungalesi sikhathi ekhuluma ke noMbomvu ku TikTok lapho kwakhona kwakuvulwe khona amapaneli lo kakhuzwayo ke veza ukuthi kusolwa njengezinto angazazi njengoba ke sikhuluma nawo sesitokisini yebo akakatholwa ke necala njengoba ke kusasolwa ukuthi ke uyena onesandla ke kubulaweni kwalamalungu ke omphakathi kule yandawo phela umuntu phela akubizwa ngokuthi kunecala engakatholwa enecala lokho kuyofuna ukuthi ke abaphenyi nabaseshi ke beze bethole kubufakazi obuqandula ikhanda obenza kabekwe ke icala umfoka amanquma lo ke nokho kusahleli ngapha esitokisini kuzoba ukuthi kuthola ke ibheni njengoba kulindele ukuthi ke kuyofanele ukuthi ke i-applyele ngomhla ka-20 ku-October nokuyilapho kuyoceza khona inkantolo ukuthi uyayithola yini ke noma cha kodwa kwamanje usazohlala ke ngaphakathi njengoba ubesevele efuna ke nayi NIU yaziwa kakhulu phela ukuthi ke ayixoxi nomuntu imthatha nje ke muse kwagoqanyawo bese ayothola ke inhlabathi ngesifuba ingakho ke lokamanquma levele kwazisa ke emaphoyiseni ngoba ke baleke ke umndeni wakhe ukuthi ke ungasali ke usila engasekho yena.